7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Siyakumongela Indaba Yesintu lo hlelo ke I bring it to you njalo ngolesithathu kusukela ngo7 ke ku8 and yakwazi ukubukela kwi YouTube ungaya na kwi app kaka CFM and ulalele even nama previous shows. Siyakumongela mawusilalela kokuqala uhlelo Indaba on the socials. You can follow it Facebook Indaba with Alex and on Twitter @AlexMtiyane na ku Instagram ngikhona as well. Sine open line ke namhlanje la ngikunika khona ithuba lokuthi kuma guest yami la wakhona uthola ithuba lokuthi ubuze noma yini basichazele ngezinye izinto and la uzothola khona ukwazi. So you are informed. The 1st of March 2023. Let me welcome ke guest ethu. We have umntwana umele uSizulu. Siyakubingelela Indaba zethu. Sohlaza angibingelele abalaleli lonke likamthaniya. Ngibingelele nozakothu umbanjwa last khona. All right. Nange umakeba sithatha umsebenzi seintroduce ke umbanjwa my second guest umlekeleli imbonga isintu. Sikubingelela umlekeleli. Sohlaza angibingelele kuwe ngibingelele kuza kwethu ngibabingelele nabalaleli behlele emakhaya. Okay, before ngithatha ke ama calls u0861 596 596 inamba yethu 0861 596 596 kumakhulunywe ngezinto zesintu uzobantu bekhuluma indida mayelana nokungeniswa kwethongo ekhaya. Uyibone ngani ukuthi uhambe kahle lo msebenzi? Sohlaza uhlelo olufana nalolu lokufaka kwethongo ekhaya. Into ebalekile leyo ukuthi ngesikhathi uqalisa lo msebenzi ukuthi uhlelela ukuthi ufake ithongo inhlelo zakhona uzilandelise ngakho na uma uthi uzilandise ngakho na ukuthola lezo impahla ezidingakalayo impahla yodingakala kuba imbuzi nokuthi bese uhlonipha ke uhlelo ukuthi uzongenisa kulesi sigaba bese ke kuba okulandela kokugcina indlela yokukhuluma nalezi idalwa zakho osondeza phakathi ekhaya. Alright, so zimpawu ziningi ozoyibona emva kwalokho ukuthi hayi kuhambe kahle. Into eyenzekayo ke ngokwemizi into eyenzekayo kukhona into ethi uma kwenzeka ukuthi mhlawumbe ubona ngesihlambi semvula. Isihlambi semvula sizoqhamuka sikhombisa ukuthi lolo hlelo lihambe kahle. Noma kuzoqhamuka isilonyana noma bese saba inyoka elihlaza khona imathi chafachafana ngokuhlaza ngamabala namnyama iveza lokho okanye kuvele isithwalambiza noma kuvele inkalankala zilakazana lezo ezingxenye yokukhombisa noma befisa ukukhuluma okuthile noma kukhona into abamungelana nayo uzobona ngalezi zilwane lezi sengizibalini. Okay, so kusho ukuthini ke lamageba so umuntu ohlala Olondi ozokwenza lo msebenzi okhuluma ngawo le ekhaya but abuyele ayohlala eNewcastle la ihlala khona lezi lona okhuluma ngazo zingafika ngisho lapho la ihlala khona esilungweni noma kufuneka zibe sekhaya la bekwenzele khona umcimbi. Into eyenzekayo ileyo ukuthi lezi zilwane lezi kakusizona ezokubeka amelaphi lo bezongelekelela angigayide ukuthi kufanele ngenze njani ezakithi ezikhombisa ithongo lakithi ukuthi sihlangene lo msebenzi adwenzeka wenzekile. Okay, umntwana umele isiZulu ngize kwena lana mpunga isintu makungcwatshwa ngesizulu esintweni ubona esangweni kubekwe indishe namanzi abanye bafake nomswane kufakwe nemali ke phakathi yini umsebenzi walokho kusuke kwenziwani? Sohlaza ukhumbula ukuthi phakathi komuzi makuvela isifo basuke begutshuzelwe yife elimnyama. Ngenkathi begutshuzelwe yife elimnyama kuba khona abantu abazofika phakathi kwekhaya bezobaseka bezobafihlisa okanye bezobatshalisa ithambo labo. Yes. Ngenkathi befikile Sohlaza bezosinqonga bezositshalisa kufanele ukuthi mabephuma sibagezise izandla Sohlaza ukususa nakubona lelo thunzi nakuba kusuke kunganele Sohlaza sithi isintu uma kushoniwe emzini omuntu akufanele ukuthi udle kumaya kwakhona ngoba uma uzodla ukudla kwala kushonwe khona usuke usuzingcolisile. Kodwa into eyenzakalayo Sohlaza
enkathini namuhla siyababona abantu bayakudla ukudla asisho ukuthi abakiyeke kodwa kubalekile ukuthi sikhumbuzisane Okay. kodwa ukuhlala nje kumbuzo wakho ukuhlamba lokho all right so ofisayo lo ngezokuhlamba izandla ke kusho ukuthi sohlaza unayo indlela azokwenza ngayo kusuke kubalekile ukuthi mawuhambe waya emngcwabeni noma wahamba wayakomba kubalekile ukuthi uhambe uye kohlamba noma ke emfuleni ohambayo. Okay, all right, ngithatha ke uMondli from Mandawu. Sabona Mondli? Mthiyane uyaphila abahleshu. Hayi no baphila bala phambi kwami baphelile. Yeah, sibonga Mthiyane. Umthiyana angisheshe ngizabala le. La ngithe ngizwe nakubahleshu kumalana ne ukuthi kusho ukuthini mhlawumbe mangabe bengahlaziyela nje mhlawumbe ngokubuka kwabo ukuthi mhlawumbe uma uzophupha kuukuthi emzini wakho mhlawumbe emzini wakho kube ngazi ukuthi uvakashelwe omamkhulu omamncane yabo ebese kuukuthi izulu liyana kodwa bengazi manje ubona umamkhulu ngazi ukuthi yena obekela amaconsi emzini wakho ungamboni lo umngakho kuwena onaye lapho emzini wakho mhlawumbe bengisa ngizwe mhlawumbe kusho ukuthini mhlawumbe lo ndlela abangayibheka ngayo Mthiyane amaconsi mhlawumbe amaconsi lawa awabekelayo kukuphi kusendlini indlu mhlawumbe inokuvuza ubekela amaconsi uyakhongozela kwenzakalani no endlini ohlala endlini nje wena right enginankinga emzini wakho la ukhona kulomuzi lo njoba nje mhlawumbe nasithi usuwaphume ekhaya elikhulu wasuwakhumuzi wakho kodwa kulapha emzini wakho ke ila kwenzeka khona so just ucacisa nje mangabe uthi omamncane awusho ukuthi omama bakuzalayo usho ukuthi kube abantu besifazana ohlekisana nabo no ngisho ukuthi omamncane omamkhulu mhlawumbe omngaba kwabo bakhona bonke futhi bayaphila bonke noma basekho yebo bayaphila bona uma wakho kodwa wena amsekho wena okuzalayo okay Sohlaza iphupho lakhe lijulile la Sohlaza bonke lo mamncane akhuluma ngabo izalukwazi lezi zakubo kuyenzeka Sohlaza ubone abantu abaphilayo ngokwesibonakaliso kodwa beveza isimo sabantu abadala bangasekho njengoba ethi nje imvula iyana kodwa manje kuyaconsiselwa lo uyakhongozela uma izulu lina amanzi ngena endlini lapho kusuke kuvezwa isifo esithile esingase senzeke phakathi kwekhaya kodwa kulezalukwazi njengoba kukhona umuntu okhongozelayo kuyavela ukuthi kusho ukuthi kulezalukwazi sikhona esizama ukukuphebeza lokho Sure. Indaba egagasini ngikholwa uphendulekile Mondli. Mosanda kusijoyina namhlanje sikhuluma yonke into ethinta isintu namasiko and inumber it is 0861596596 ungangithumelela nesweet muthanda #indaba noma uye ku Facebook page @indaba with Alex. I see on Instagram unontula ibuza ukuthi ngicela ukubuza la ngakha indlu yabantu abadala manje sengistuck endabeni ye-roof abanye bathi kumele kube ukhethe lolu thayela kodwa mina ngifuna ukufaka ama-tiles manje angisazi ukuthi ikhona kuphi okuyikhona khona mhlambe ukuthi nakho umemeza ngalendlela amemeza ngayo bekuzovuka umbuzo othi lendlu uyiqala phansi noma uvusa indlebe kade ikhona na mangabe bethi uyayakha kusho ukuthi uyiqala phansi asasume mageba ake sithi ke sikwazi ukuthi usumnikeza isithombe esibili uma sisho kanjalo sizothi uma ngabe kuya ngokuthi uyayivusa emabe eyivusa kukhona ukuthi njengendlu yesintu ongaba indlu iqhugwana noma kuyindlu urondo kufanele athathe uthungo ayoluvusa ngalo leyo ndlu lena ayikhandayo kodwa ke uma kuya ngokuthi ufuna ukuyisungula nje uyayisukumisa nje into ke njobe buza uthayela nama tiles lapho kusemandleni akhe uzoyibeka ngaleyo ndlela afisa ngayo uma kuya ngokuthi kukhona lapho angakwenza mhlambe afisa ukuthi akunotisise ezalukazini namakehla abanikazi balendlu uzokucela lokhu noma akuxolise uma ngabe esebafaka abantu abadala besethi bantu abadala ngezathu zesimanje izinto zibe noshintsho lwempilo ngakho ke lendlu ukufulela kwayo ngicela kunganethuso iselikhaya indlela esimanje le sure ngikhola ukuthi uyaphenduleka entobeni ngithatha siya inando sabona siya Sonbona Alex njani? Si right kunjani kuwe? Sikhona. Ngicela ukubuza la.
yithi indlela eright okuyona nje isintu yokufaka emsamo izikhali njengemkhonto izagila benzela ukuthi zingakwazi phela ekhaya ukubike nje ukuthi hayi ikhanzana ikhazi ukulwa nezitha. Okay. Ngicela rejeni. Omlekele. Ya Sohlaza usevele waziphendula yena. Yabona Sohlaza makuthiwa phakathi kwekhaya sisebenzisa umbese noma sisebenzisa umkhonto ukuhlaba phakathi kwekhaya. Leso sikhali anivele nisithathe nisisemsamo kodwa niyasethula phakathi kwekhaya kufana nengqoko ezisetshenziswayo phakathi kwekhaya anivele nihambe nozithenga lapha eBilia bese niyabuya nazo sekuyingqoko zabantu abadala niyababikela ukuthi nazi izitsha zenu esokwazi ukuthi siniphakele kuzo nazi izithebe zenu kanjalo ke nezikhali Sohlaza uyabika ushisa impepho emsamo mhlambe ufike noma ixogo inkukhu ukhulume ngayo ukuthi nasi isikhali senu esesosebenzisa kanjalo nezithebe futhi enisuke nizoba phakela kukona ukudla niyazibika nazo. All right, sure. Indaba eGagasini and ngithatha ke ama calls akho ngizothatha now uNtshebe from Melmoth. Sabona Ntshebe? Yebo sanibona njani? Siphilile kunjani kuwena? Hayi sona. Yebo. Yebo. Nginembuzo lana nje omayelana nelokhuzana nokuthi uma uthola ukuthi ngemncane ekhaya mhlawumbe bakhona abadala kunami. Then uganwe mina kuqalayo. Uthola bonke laba abadala nobaba phakathi abakwazi masesisigcawini ukusho mhlawumbe izibongo zabantu abangasekho yimina engikwazi kumele ngimeqele yini ubaba ukuthi ngiyenze leyo nto esigcawini and then akuze kuba ngani umkhuhlane mhlawumbe lokho kusasa nje. Okay, Mpunga. Sohlaza ayikho into ebaluleke njenganokuthi vele ubaba wakhe angeke kube ukuthi umqale sigcawini ukuthi kukhona le shoda khona ubaba uyinhloko kuyena kubalekile Sohlaza ukuthi amfundise mokuthi yena akazazi ngokunganaki usuku lomshado luseza ukuze kuzoba yibona abakwazi ukuthi bathemeleze lapha esigcawini ngoba awukwazi wena njenganengane ukweqa uyihlo uyihle kufanele ukuthi akunikeze igunya ngisho empepheni. Okay. Ngoba manje sigcawini nakhona kusuke kukhulunywa nabantu abadala njengoba kuthenyelezo kufuna dedelene uyise okungenani ngosuku olwandulela lolo amfundise lezo zibongo ngoba ubaba mhlamba akazanga nake. Uyaphendula kanjani? Ngiyezwa so ngamanye amazwi uchaza ukuthi kungawubanga umkhuhlane lokho. Impela ubaba mhlawumbe kuyena bekufanele eshole uyena okufanele eshole kodwa akayisho etha kusho mina then bakhona nabafuthi abadala umcinda kususi nakubona ukuthi mhlawumbe mina ngoba ngimncane nje sengifuna ukungamela yonke into la ekhaya ngoba nakho nginamandla amaningi mhlawumbe. Uyabona Sohlaza ngoba izwi liphume kuyena ubaba wathi akusho yena kusuke sekuphelele makunjalo ngoba uyena umnikezayo igunya lokuthi enze lokho. Yeah. Okay. Yabona ke lehlelo ke lenza khona lokho indida nento ongayibona mhlawumbe inzima si simplify ke khona la kwindaba eGagasini 0861596596 0861596596 nawo nama comments avelayo la kune question la evelayo and then umlalela ubuza ukuthi mayelana nokulandwa kwabantu abadala emanxiweni sekungeniswa ke bona sebefakwa emzini omusha kanye nokudlulisela kwempepho kumuntu osekumele ukuthi ayishise ubani okumele uhole lo msebenzi. Ekhaya uma ngabe ngokuthi ubaba usekhona ubaba wenza zonke lezo msebenzi kusukela basusa angeke ngithi kusukela emanxiweni afika aqala biki ukuthi umuzi ke uyagudluka ukugudlwela kwenye indawo ukubika kababa lokho azaphinde futhi sekuphunywa futhi sekuya kuleli yanxiwe lenye aphinde ubaba futhi ozothi ke nanku ke umzweni besinibikele ngakuthi siyagudluka lapha sesiyokwakha elinye ithanga ke ngokolumi lwesintu umzi omusha ethangeni. Okay, sure. Manje ke kusuke ubaba umuntu osuke ephethe wonke lo mkhakha lo. Okay, so uma esadlula ukhona obakhona ngaba umnewethu omdala noma yilo mhlambe le ndaba izingena ngapha ohlelweni lukaza kwethu kade lichazile. Okay. Into ephathelene nento yomsamo neyokukhuluma nomsamo ungaba mdala kodwa ungabi nalo uciko lento iba nesiphiwo Sohlaza
bakubamba abantu abadala ngalendlela ukuthi bakukhonze bakunikeze lonke ubuhlakani bokuthi ingqondo yakhe isheshe iphuthume ikwazi ukucosha izinto ezijulile ezaleli ekhaya. Okay. Ukwazi ubedlula bonke ubangazathi wena kukhona owenze kanti nje ulalela kanye. Okay. Angithi ke insuku ezenzeka lokho uma ngabe kuya ngokuthi kuyabuswa ekhaya. Usuthozana la kuze izingane lezi busu la ekhaya kwaZulu impilo yakho nithi ukhokho la ekhaya kwakuthi no ilesi sikhathi bezobamba ingeneke lento ekhaya nokulozo oshesha uyena okuzovela kuphume naye iqhubu. Okay. All right. Sure. Kunombuzo la ovela kusanele la ukuthi ake nichazeni ngempela ukuthi ithini indaba yalezi zangoma ezigcwele yonke indawo kodwa ayibhuli and ayikwazi ukuhlola. Kwenze kanjani nangebuza la usanele? No, sorry. Oh, okay. Uzoqala kuyona impunga bese ngiza kundaba ezithi. Okay. Sohlaza lo mbuzo muhle kodwa uyalumela kulabo esekwenzeka kubona. Uyabona Sohlaza kunento eyinkinga eyenzakalayo eyenziwa yithina abantu esilekelela abantu nesibona ngomoya. Kufika umuntu Sohlaza ehamba nesangoma ngokomoya. Ngingasapholisa imaseko ngithi mina kufanele ukuthi uthwase. Kanti sangoma hamba naso sahamba singemuki ubungoma. Sifuna ukwemuka umngoma sigezwe ukuze engeke lo muntu abe isangoma. Manje ungacwaningi izinto Sohlaza umuntu abe namaphupho mhlawumbe uphupha amabhayi bese kuthiwe kufanele uthwase. Aphupha umuntu oyisangoma mhlawumbe ufaka ubuhlalu njalo nemiyeko angahlazile umuntu omhlolela ukuthi lesangoma sithini ngoba Sohlaza ubungoma buyinto yanganeno uma usuhambe emhlabeni kufanele wemukwe ungabi isangoma ngale kwelamathongo ngoba mawufika ngale kwalamathongo ungagezwanga wephuca ubungoma azokuxosha amathongo usuyabuya uzodlozomela umuntu othile ngoba ufuna ukulungiselwa bese lowo muntu ahamba aye kothwasiso kungafanele kade kufanele agezwe. Okunye futhi makukhona umuntu owahamba wayothwasa kungafanele Sohlaza wangaphothula lowo muntu loyo mesedlulile emhlabeni naye usuke edinga ukugezwa manje ngenkathi bebuya beza kulabantu laba bezofuna usizo bese emva lokho kuthiwa bahamba bothwasa kungafanele. Icenge yakuzwa ayinothi lento isheqaleni ekuthene indaba elumelayo ngoba ngempela ukhona umuntu ohleli nje obophekile naye akazi wezwe nje kuthiwa akathwasa. Sure ngizobuya yes indaba ezithi ile ndaba ethinta lolu le ndaba yobungoma iqhamuka ngezindlela eziningi. Ake ngithi okokuqala uzoba umbuzo umlaleli enenkinga ukuthi kungani babe baningi bengaphumeleli futhi. One into eyenzekayo kukhona oza kwethu eselapha nabo abayizangoma abenza ongafanele Sohlaza. Uma benza ongafanele benza kanje bathola uhlobo lesigubhu thizeni. Uma bethatha lesihlobo lesigubhu thizeni asizukusebenza into ofanele into eziningi singosokuthi sidonsa abantu ngenye indlela siyahungula sumhungulo. Umuntu uma ngabe enenhlese yabantu abadala avele sihungula abantu nje lo muntu akezila ayikho kwayona lempande la ekhaya yokuthi izosukwenza izinto zabantu zikwazi ukwenzeka. Okuqala ke lokho kwenzeka into ekuyiyona nje efika yona elizinto ilona eliqede lithinya bese kufinyelela esigabeni sokuthi ke umuntu uma efinyelela idlozi lentwaso eqondile intwaso awuvela uthwala imithwalo uye kwanyanga uye kwaZulu uthi ngoba nanga uZulu uyathwasisa vele ubonisa ugulukudela. Okwesibili ke lokho ngoba umuntu umengena idlozi lentwaso iyafika umuntu omdala abantu abadala bamsukumise ahambe aphuphutheke ngomnyama uzovuka la ekhaya thina sofika sesobika kubuthi inganeni ila ekhaya. All right 24/7 sikhuluma indaba yesintu iba khona njalo egagasini ngolesithathu from 7 to 8 namhlanje sikhuluma nomntwana wasehabeni kanye ke nempunga yesintu inamba ithi 0861596596 mangabe kuyi Wednesday yoqala yenyanga we give you that platform yokuthi ubuze noma yini okuyibuzayo ucaciseleke and mhlawumbe nawe kukhona umbuzo ocabanga ukuthi unanye version yokuphendula wamukelekile ukuthi usinike uhlangothi lwakho. Facebook Indaba with Alex #esisebenzisayo ithi Indaba. I am on Twitter naku Instagram as well.
All right, 1925 mawuthumele i-Facebook comment ngizoyifunda nama tweets futhi ngizowafunda ngokunjalo and ungaya nje ku Facebook page ethi Indaba with Alex. All right, and then umbali on Facebook ubuzela ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi inkamba uma ungazenzanga zikuvalela izinto uthola nomsebenzi nje awusawutholi. Ngicela mhlambe mayisho inkamba usho namagobongo. Usho wona ba. Okay, iqiniso. Sohlaza umbuzo wakhe ngiyawuzwa futhi indlela engiphendula ngayo hayi ngoba ngokubalekela kodwa ngifuna ukuthi ngiphendule ngendlela ekuyiyona ezomenza ukuthi aphile nabanye baphile. Uyabona Sohlaza makukhulunywa ngamagobongo awekho okanye alikhi igobongo ekuzothiwa nje usibanibani ufuna adla amagobongo kanje ngoba amagobongo zimpande ezisuke zidingwa abantu abadala kumuntu. Kufanele kucace ukuthi iziphi lezo mpande ekukhulunywa ngazo. Ake senze isibonelo kweSohlaza. Abantu abadala bathe bafuna ubadlela umndawo mhlambe nenono. Uma ungadlanga bezidingile abantu abadala phezukwakho, izinto zakho ngeke vele zilunge. Kodwa kubalekile ukuthi abantu bazi ukuthi igobongo kuya ngokuthi abantu abadala iliphi abalifunayo kuwena. Oh, okay. So kusho ukuthi i-network ilahleka la usudla elwrong. So kufanele ukuthi makuthi unegobongo uphenyisise ukuthi lephi lona. Oh, okay. Ingakho Sohlaza uthola ukuthi omunye emedlile into zakhe zivele zibhede omunye aphuphe ngoba usuke ephakela abantu abadala into abangayidingi. Sure, Indaba kakasini ngithatha ke now uSlender from a show. Sabona? Yebo, njani futhi Alex? Siphilile wena? Ngiphilile nami ngicela ukubingelela ubaba lapha e-studio. Yebo. Yes, kunephupho la engihluphayo ngazi mhlawumbe ngangihlaziyela yini lona. Ubaba wami shona uneminyaka I think u7 washona but nginokumphupha sengathi usendlini yangenhla ekhaya usagula. So mangithi ngiyahamba ngiyombona kule ndlala kuyona agula kuyona ngathi ugula nje kakhulu impela mangithi ngiyafika kuyena embedeni lalele khona kuneconsi lemvula elicontela kuyena bandiconsa kabuhlungu imali imshaya uyathuka kanje so liyangidida leliphupha ngazo siwenzakalani ukuthi mhlawumbe bangangicacisela yini. Okay. Sohlaza uyabona usisi njengoba ethi ubaba wakhe usadlule emhlabeni wayegula kodwa futhi umphuphe esagula. Abantu abadala Sohlaza bayamveza ukuthi nangale kwelamathongo ubaba lokugula lokhu okwamthatha kusho ukuthi bona abazange bakugeze bakuvale ukuze kusasa kungeke kuze kuvuke njengoba manje sekulokungena imvula endlini lento ingagcina isidala isifo uma bengeke baze bayilungise. Kubalekile ukuthi leso sifo ubaba esamthatha bamgeze basiqede leso sifo baphinde basivale ukuze singeke sibe umkhokha kugcine sekudaleka nomkhuhlane isidingo singekho. Yaphendula kama? Yebo ngiyaphendula ngiyabonga kakhulu futhi Alex. Ngiyabonga kakhulu nami. Eshawe indaba uyithola ku 94.7 that's where you get gagas. Ngisayihamba still now. Sabona Anonymous? Yebo sanibona njani? It's right wena unjani? Uyaphilile. Mina ngihamba nombuzo onenkinga phakathi. Inkinga engibhekene nayo into eyenzakalayo la eswini. Yazi ukuthi kunethe ehambayo ngisho ngiqeda kudla. Isikhale ngazi ukuthi ngilambile. Amatapile ami kube engazi ukuthi ngathi ngilinganise mhlawumbe ngenkomo. Yebo. So kodwa mangiye etoilet into iyabuyela esimeni sayo bese kube ngazi ukuthi ngiyadikizwa kupha nendawo ezidikizayo emzimbeni mhlawumbe la engalweni nale emathangeni so yangilimaza lonto futhi mangiye enkonzweni ngiyashesha ukulokhuzaneni ukukhahlela. Oh okay. Ndaba sisi? Umfowethu uyagula Mthiyana akekho right. Into yakhe yenzekayo wakhazwa ilumbo lelo. Ilumbo la ngempela nje lelimphetheyo. So inilumbo kumuntu ongazini ilumbo. Ilumbo ukuthola isifo samadoda ebuntwini bakhe bobudoda. Indlela yakhe yempilo yonke ihlanganisa imizwa ingabi yona imvelo njoba into etholakala ekulaleni nomuntu wesifazane. Uyithola ngokuba nobudlelwano nomuntu wesifazane ulele naye kukhona isifo esikuyena ngaphambili esenziwe. Ilumbo nje ukucushwa
manje ke usho ukuthi waba nobudlelwana ngendlela wasekhazwa lesi simo yabona njengoba ekhala ukuthi kukhala esiswini bese kolimala ubulili bakhe nemizwa yakhe indaba ilele lapho ukuthi udinga thola into imithi ethile yokuncindi kakhulukazi uyayizwa leyo but yebo ngiyayizwa futhi so ukhona mhlawumbe usizo abangangipha lona ngoba sengizame kakhulu sengizame ngeclinic eklinika uyalahla ebhuti yabona nje eclinic mnganami ukutshela iqiniso uyalahleka nje ake ngitsheke ngikubekelela yabona uma kwenziwa laluhlo lwamalumba kwesinye isikhathi umuntu eclinic usuke itshe uthi yasizakala mthiya kanti awusizakali leli lumbo licushwe ngayo imjovo licushwe ngayo amaphilisi la kuvele kubhebhethe kuya phambili into ekhona ke leyo ukuthi njengoba embuzweni wakho uthi engasizakala yena sizoba nezinamba ngasekugcineni masinikeze all right so manje vele into owayizwa leyo ukuthi ucoshiwe ayibezakala nje because ibezakala into eqale ngoyakodlule ngakumi kanje kodwa ngihamba ikhini cishe nami ngosizo kanje okay so manje mangabe indaba ezitha ebeka kanje kuyaqondana uyasola ukuthi wayithola kuphi lento ukubani rather yale ithi ngisho kanjalo kuthini uyasola ukuthi wayithola kubani khona la engasho khona ukuthi yasola ngoba kukhona umuntu engahlangana naye kanye wayesima kanjani lo muntu waye umuntu womuntu noma kwakuumuntu nje kwakuumuntu oseceleni umuntu njani okeceleni kwakuumuntu oseceleni ongangaqondene nasho ukuthi umuntu okay le nto serious ukuthi ngempela ngigcina uphumile umphefumulo sohlaza impela uyazi sohlaza kuhle ngoba uyakwazi ukuyikhuluma abanye bafela ngaphakathi kuya ngokuthi ithakwe kanjani enye bayakwazi ukuyenza ukuthi umuntu uma esezigaqile kunoxhaka athule angayixoxi lokimudla azahambe emhlabeni okay so kufanele ukuthi ngoba uthi iqale ngonyaka odlule ayikufanele impela asukume alithola usizo all right ukwezwakala ndoda yebo ngiyazwa alright no sikufisela ke ukusinda ke lapho 0861596596 izinto engagwemeka kanjani lezi sohlaza akukho lulu ukuthi zingagwemeka indlela ezingagwemeka ngawo sohlaza ukuthi abantu ikakhulukazi abafazi babantu kubalekile ukuthi babahloniphe ngoba abantu abaningi kunezinto ezijulile abazenzayo kubafazi babo ngenhloso yokubiyela manje ukuze nje umuntu ezophepha kuhle ukuthi ahloniphe uyayizwa leyo ebafu sohlaza yebo ngiyayizwa ngicela ukujobelela kuza kwethu sure yazi ukuthi ngiyethanda likaza kwethu elithi kubafazi kodwa kukhona abanye abafuthu abanalento angimazi noma ngizothi kuumono noma uba nenhliziyo embi athi ingane umuntu imthandile yena bese efika esegweva naye ngokwenza lokho angakwenzi ngalendlela ukuthi wenze ubudlelwane ahlale lo muntu ebenothando kodwa athi yena ngifuna ukushaya oqhamuka emva kwami manje ke ongenza ukuthi umfowethu lo wayengaqondile ukuthi yena mhlawumbe uya kumfazi womuntu wayazi ukubona intombi kanti uqondene nembi la ithutha izihola emhlophe phambili yamenza lemkhuba wase ehlangana lembibizana ngoba lesimo esinjengana lesi nje uma ngithi ngiyasicwaninga nawo umuntu nje ovela wenza lento mhlawumbe wayesembona khona into ayenza uhamba ukufaka ngamabomu lento right sure asifele sikwenze topic ngiyilanga sikhulume nje because kuningi ongakufunda la indaba ekakasini 0861596596 ngisuka eHammersdale now ngiya ku anonymous omunye ma respect sabona anonymous yebo njani baba sikhona liyana ini ma respect ihlaba baba ngiyayihlaba lina ngempela hey madoda yebo sure uthini anonymous ngibingelela phezulu ngiyaqala ukungena ukakasini ngibingelela ubabonabo labo aphezulu indaba enkulu kwezesintu ngiyababongela no siyabonga kakhulu mfethu ngiyazi ukuthi network leyo mama ungagolida kancane nje la khona sizokuzwa kahle uthini umbuzo umbuzo inenkinga yokuphupha lamaphupho iphupho lokuqala engizolisho ukuphupha ngikhipha inhlanzi emanzini ngicela baba ngihlaziyele lesibili kuba ukuphupha ngisesikoleni uthola ukuthi ingane ibhema ugwaye nginazo esikoleni manje lingigidile uphoqhaza ukuthini all right khathini undaba ezethu angekho good kahle emaphusheni kodwa ngiyakwazi lokho from esikoleni
Uma ngabe kuya ngokuthi uphopha inhlanzi yayisho ukuthi lento mina nje kwakusho ukuthi uma ngike ngaphopha inhlanzi ngisenhlahleni ngizowuphasa. Ebesithi ke lesibili ukuphupha yena esesikoleni. Manje nebesifika ke lapho sifika isibhadla inkulumo. Isimkhomba ukuthwasa. Emese sesikoleni ukubhenya ugwayi. Yebo uthola ingane esikoleni eceleni ziyabhema ugwayi. Leyo yentwaso leyo kodwa ke ngokukululeka kwami uma ufinyelela kulesi sigaba selokhuzana ungakurash uzokwazi ukuthi uzothwasa kuzoza kancane ngegaba lezi ezifaneleyo ngokwamaphupho ungakurash ukuthi ngoba kuthiwa uyokwethwasa. Yebo. Kwesinye isikhathi baba labengicela ukubuza ukugcina kwesinye isikhathi ngiphuphe ngiqhuba umhlambi wenkomo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi futhi nginokuchaza abantu nginokuchazela abantu nje izinto nje kodwa ngingazi kanjani khona ephupheni. Angithi ke into yakhona ikutshela ngokusobala ukuthi impelela yakho uphelela kuphi. Inkomo lezi mhlambi lezi inkomo amamutho la abantu abaningi ababheke empilweni yakho abazosekelwa impilo yakho ngokuthi uwo ozobasiza ngengxaki zabo. Okay. Hayi ke usiyofona ke sewudokotela. Bafuhlelo kwande. Siyabonga kakhulu mfethu. Sure ukwindaba ekakasini siyaqhubeka 0861596596. Lalele indaba ekakasini namhlanje nginompunga yesintu umlekeleli mbanjwa kanye nomntwana sehabeni nomntwana Melusi. Sibuza nje imibuzo yakho iyaphendulwa futhi ngendlela efanayo. Nolwazi ofisa ukulithola iyo indaba le and futhi okunye kwakho sithola khona ke ihloko uma usuke seku ukuthi ufuna sikhulume ngani sithatha khona la ihloko kulama shows indaba. Ngizothatha ke uSiyahla Joy from Newcastle. Sabona Siya? Sanibona njani? Sikhona mfethu alini namhlanje Newcastle ade ngizwa anonymous ethiliyane eMaritzburg. Hayi alini ayilisicolele the mountain line uhalf welokishi kwelinye ilokishi kubele same lokishi kodwa belingani kodwa ayilisicolele. Sure uthini wakumbuzo Hlatshwayo? Ngina 2 yezinto Alex. Okokuqala uma ngabe ubabe benga esihlalweni sababa ngiyacanga emakhaya amaningi akuhlala. Isihlalo sababa mhlawumbe into zakhe isigqoko noma yini asithintwa lezo zinto. Kodwa ke mase kuthiwa usedlulile emhlabeni uyobekwa then sekuthiwa mhlawumbe akugqokwe yimina. Uyabo? Ngifuna ukubuza ukuthi ngabe kusahamba right ngoba ubaba bengafuni into zakhe. So uma ngoba nakho akasekho. Yes, uma ngelanga lokufihla sengiphethe sengigqoka ijazi lakhe, ngiphethe isikhwili, ngifake ngisho isigqoko sakhe. Sure. Khathini? Sohlaza ngosuku lokufihla kuyiphuthe elikhulu mabenza into efana naleyo. Izinto zomuntu Sohlaza noma ngabe ubethanda nazo noma bengathandi nazo azisetshenziswa zingakakhululwa. Kodwa kusuke kufanele ukuthi uma sekukhunyuliwe inzila isikhathi sesihambile mhlambe wazi wakhushulwa bese emva kwaloko kutholakala imbuzi azobikelwa ngayo kucela ukuthi impahla zakhe zikhululwe sikwazi ukuthi sizisebenzise. Ihlatshwe leyo mbuzi bese kuthathwa inyongo yazo lihlanjululwe ngale nyongo sekuceliwe hayi ukuthi esaya kofihlwa usefaka ijazi lakhe nesigqoko sakhe yonke lento kuyiphutha lokho. Yeah. Uyalandela Siya? Ngiyalandela ngoba ngibuziswa ukuthi kuyaye kube ngathi kulusiko ukuthi uma uba bengasekho then mina njengendodana sekufanele ngibheke umuzi wasekhaya kufanele kube kanjalo. Kodwa ke manje la engilimala khona mina ekutheni sengize ngifake yonke into yakhe then ila ngilimala khona. Kwesibili ke ngiyajabula makhona umuntu wasebukhosini. Nginenkinga la ngiphuphe uthiwa kumele kuvalwe inxeba likaShaka elenziwa abafana. Angazi lapho kufanele kwenze njani noma into ke yenzeka noma
ekufanele yenziwe into ekanjalo nje. Ndaba ezithi okokuqala ngicela ukucover kancane lapha ya kafushane nje kafushane ndaba ezithi lo umfowethu lo obuza mayelana nendaba ukuthi into lezi zikababa wakhe uma umuntu eshonile. Ngicabanga ukuthi into ekhona ngokwesizulu lo osuke engomdala unikeza umkhonto kuphela kohlaba ngoba ekhomba iliba likayise. Lokhu kweyingubo mhlawumbe umkhuba walelo oqonde nalelo gceke kuphela akusona isintu leso. Okay bese kuzothi lokhu wesibili kuleli iphupho lelembe. Ngicabanga ukuthi umfowethu into ongafuna ukuthi yenzeke ukuthola indlela zokungena kule migudu ngoba kusho ukuthi sifanele sigezwe lelo nxebe elikhona. Manje ke into engenakumemezeleka usekusizile nje ukukhuluma kuphela kufanele ukuthola iminyango undunankulu kaZulu ke umntwana waphinda angena. Ukuthola indlela kuphela ukuthi kuzosondela kanjani umntwana waphinda angena. Akakulula kodwa njengokuthi into edinga isizwe kuzikhona indlela ozodinga ukuthi kube khona abeluleki la indlela azokwazi ukungena khona njengomntwana waseyibindini umntwana uNthulane ukuzama ukuthola ukuthi athintane nabo ebese ke uma kwenzeka ngani kusho ukuthi kuyinto elula izinto ezingelula bese kuze mhlambe adonseleke kumntwana kundunankulu kaZulu umntwana waphinda angena bamnikeze eluleke eqondile. All right siyabonga kakhulu ke siya. Thank you. All right no siyabonga nawe nje bake bukhona ungasendlunkulu ungayidlulisa message yabo nje bese ibeke kuwe nje usefike umuntu ofanele hey mnyanga angeneke noma kanjani ukhulume noma yini noma kanjani cabule webuhleli nobafo kanje senihleli ndawonye ekhaya kube ukuthi hey kayise nakho kuthiwa lana ndaba i-channel enjengalela sohlaza nje ngaphandle kwamancoko idinga umntwana waphinda angena. Uyena umhlahlelo wezinhlelo zonke zesintu uma ubekudaba olu-serious njenganalolu ngoba lu-serious lona ludinga yena lufinyelele kuyena ebese ehamba yokuthi ngonyama kukhona inkulumo kanje nengxenye ke yomndeni ezindlu amakhanda ezindlu no mama makhe uzosinikeza ama numbers akhe egcineni siyabonga. Indaba 0861596596 ngithatha umthazo ngo-etshele emnyama sabona mtha. Yebo njani? Sikhona mfethu kunjani kuwe? Ngiyaphila nami. Yes. Ngibingelele nonke isitudio. Yebo bakulalele bhuti. Yebo ngithi nginemibuzo emibili kodwa la ngithunywe usisi wami wathi ucela ngimbuzene ngoba umuntu olandela kakhulu igaga nohlelo. Yes. Imibuzo yakhe uthi ube nephupho abantu abadala bakubo asebengasekho. Elesibili waphinde waphupha engathi umuntu othola amawele ubeletha amawele. Lokhu kumhluphe kakhulu ngoba uze wazokwazi kwamphinda kwazi wabi kabili kulandelana ephupha into eyodwa ethi amawele. Umbuzo wokuqala sohlaza engathi umnewethu angakaqale aye kuyena usisi wakhe eqala achaza ukuthi ubaphupha benzana abantu abadala ngoba lichazeke iphupho umuntu umethi uphupha abantu abadala kufanele sazi ukuthi ubaphupha benzana. Kuleli lesibili sohlaza umethi uphupha ebeletha amawele. Julileke lesohlaza ayifuni ukuthi sichaze ngolwazi kodwa idinga ukuthi ujule mawuyiphendula. Kufanele ukuthi usisi wakhe asichazele futhi ukuthi akakaze yini kube khona isisu esiphuphumayo kuyena. Ngoba ulimi lana lungajula sohlaza kungaba ukuthi abantu abadala bamvezela ukuthi udinga ukuthi abelethiswe ngoba kunezingane zamawele ezachitheka kuyena ngaphakathi esiswini. Umeza lokho ephupha nje belethe kufuna ukuthi asicacisele ukuthi akakaze yini achithekelo. Okay sure uyokwenza njalo bhuti and nama numbers sizowashare anonymous ama respects yabona Thiyane ngibingelele nakumageba nakukhathini thokoza angiqonde embuzweni wami nje ngikhathazekile kakhulu la Mthiyane ngicabanga ukuthi sekubeka u4 ngizama ukovela ngizothi ekhweni akwenzeki so ngifuna ukubuza la ukuthi khona into ekumele uyenze kuze mhlambe before uye ekhweni ngoba ukuqala nje ngaba nenkinga wakhona izinto ezilwa nami engaziqondi kahle ebusuku mangilele so ngagcina ngihlehlisa ngoba ngaya kumuntu wathi umuntu
into make ngaya lapha ngizoba nenkinga so ngagcina ngingayanga kanjalo. Okwesibili kwashona umuntu kwakuyena wayekade ezawongilobolela. Okwesithathu futhi esiplanile nomama kwashona uma wakhe ke futhi ke manje washona ngolesihlanu sizoya ngomgqibelo so kwaphinde kwahlehla futhi. No, into engizwa engithola la akumele umfowethu ayiqonde leyo ukuthi ubhekene nempila yesibango. Okokuqala lokho kuzisho ukuthi kuyisibango. Okwesibili ke bese kuzoba yileyo ukuthi ngokubheka kwakhona kukhona into okufuneka ukuthi kuyichecka ngokuhlola okungawukuthi njengoba yena eqala etheni uyalobola noma ukhona into oqondene nayo kungangapha ngakubo noma ngale ngasekhweni lakhe okuwukuthi kunento enombango othinta into zeinkomo noma ngapha la ngakuyena insizwa lelobolayo kukhona umuntu owahamba emhlabeni engaganiwe osusa isikhwele sokuthi ufuna ukuganwa. Manje yizo lezi zinto okumele ukuthi akaziqaphele ukuthi zithini athola ukuhloleleka okuzohlahla inkulumo ukuthi ithini ngoba ikhona into omona ungaba yile njengoba sengibayile ngayisibango noma kubanga isidalwa sithi wayigane wahamba emhlabeni engaganiwe manje ufuna ukuthola kwakhe umkakhe ngale ngasekhweni lakhe idalwa zasekhweni lakhe zingaba nempi yokuthi kuba nombango wenkomo ukuthi ngiyeke ngibona ukuthi ingane zakhe zizogana yini. Okay. Ukuphathwa kwaleso simo yiso leso kufanele ukuthi sifuneleke sijule ngoba yabo njena uphansi phezulu kunalokho kufuna ukuhamba abantu izinto ezinjenganalezo noma into enefana nebango kulezi zinto ezintathu izona ufuna abheke phakathi kwazo. Ngizoke ngizame impela ngoba manje ngikhathazekile oma sikuze kwavela ngisho isisu so manje senginaloko kusaba lokho nje ukuthi kuze kuthiwa ngiyadelela lapha yabayanda abantu aba-understandayo bona kodwa manje so into kumele uyilungise ukuthi igama lami loze lonakale ngempela ngizoke ngizama ukuyilungisa kanjalo ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ama-numbers ama-custami bazowashiya. I have umntwana wasehabeni umntwana Melusi kuzoba-ke impunga yesintu umlekeleli mbanjwa ophinde ke abe umbhalo wencwadi. I have i-tweet la evela kumvuyo. Uma umuntu kade ethwele uma eseshonile uyaya yini kwaba kubo? Uma eshone ethwele laba abaphilayo bangakwazi yini ukuthi bamlungisele? Uma ethwele uyakwazi ukujoyina idalwa na? Impendulo nje sohlaza ithi umuntu uma kade ethwele akayi kwelamathongo ngoba usuke kade esaphila ephehlele abantu abaphilayo amanzi amnyama. Usuke ekhombise ukuba nenhliziyo embi nelikhuni nengabacabangeli abanye abantu. Umuntu onjalo akakwazi ukwamukeleka kwelamathongo. Ngoba ukuthwala kufana nokuthakatha kanje. Kufana nokuphehla amanzi amnyama mawuthwele ngoba usuke uphendule idlozi lakini okanye ithongo lakini wafuna izinto zikhanyele wena kuphela abanye abantu bafadalale. Okay. Uma benza izinto kuphakame wena kuphela ukwazi ukungena kwelamathongo mawunjalo. So uma seshonile umuntu nizokwazi ngani ukuthi ubethwele? Hayi sohlaza uyabona ngenkathi nje saphila umuntu uyakwazi ukubonakala kuqala uma kuukuthi anizange nize nimbone uma esedlulile emhlabeni kuzoba khona amaphupho azomveza ukuthi wayekade ethwele kukhona izinto wayekade ezenza ezingaqondile. Oh okay, all right. So ngicela uyaphenduleka umlaleli. Anonymous eHammersdale sawona? Yebo njani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Mina nginenkinga la ngikhule nje nginelento okuhlusha kuthiwa nginabantu abadala fanele ngidle igobongo. So uma ngithi ngiya kumuntu angitshela ukuthi kodwa awuthwazi. Manje sekinokuphupha ngihleli ngaphansi kolwandle ngihleli nenyoka. Ekokuqala ngathi mangifika khona ngabuza ukuthi ngifunani la. Ngiyathwasa noma igobongo. Owangiphendula izwi lathi uyathwasa wena umuntu ozokwenzela lento use-Emelo uDlamini. Okwesibili futhi ngiphinde ngiphuphe engazi ukuthi ngikhona futhi ngaphansi kolwandle kukhuluma umuntu owugogo athi wena lo Dlamini ngifuna uzongithola. So mangithi ngiyakumuntu mhlambe mengenzela umuthi athamba ucilisa umuthi omhlophe kanje uthola ukuthi ngizothi mangithi ngiphuma ukugeza ebathroom ngithi ngiyawuthatha ngifica usuke phansi uquleleke phansi. Okugcina nje ngithe ngithi ngiyawenza ngafica usumnyama mangibuthi kwenzakala la kwathiwa
mhlawumbe ubuwehle esitobhini ingane ivele yafaka ingopho phakathi. Udadewethu Sohlaza unedlozi lenzuza. Khona ke idlozi lenzuza. Njengoba ithinta nje uhlobo olunjenganalo unowenzuza akaze akwazi lo dlamini obizwayo nje cishe ukuthi uyena umuntu onale okwazi ukwenza ongabazi ukumenzela lenzuza. Let's hope ukuthi uyothola udlamini wangempela lo ozokwazi ukumenzela. If not kungaba yilenkinga ethi ke okunye kuyasabisa kube ngazathi khona abantu abahlambalaza kungenjalo kodwa ukuzama ukulamulela ngoba udadewethu uma enenzuza mina nje ngokuyiqonda kwami lo muntu udinga umuntu aqashelelwe ngokuthi noma engagcina ngayanga ukuyohlala emzini womuntu ngoba ufana neso so uma ezofika ekhaya kanti lo mina nyanga ngilo muntu obuya bena nokufisa izinto ubuyezami uzogcina lo muntu ethuntubezekile unalobo obucawu njenganalobo kodwa njena uma ngabe noma ekuthiwa udla ukhamba engazidli noma iziphi inkamba adle ukhamba lwenzuzo enza isho ukuthi uthole ukhamba yizokuyichitha ezingcolile azimdingi lo asifunakala. All right ukezwakala mhlambe Sohlaza angakwenza usisi akakazama ukuthi acele kubantu abadala bamkhombise lo dlamini abamthuma kuyena kube khona indlela azokwazi ukuthi amthole ngayo acele kubona ngoba njengoba kuyibona bamiyalele kufanele ukuthi egcineni agcine emthola ngoba uma ezothatha olunye usizo abantu abadala bazozibolisa inkamba njengoba kwenzeka nje. All right. Nanokuthi okunye mangithi ngenza umkhuleko lo wathwelwa mangithi ngiyaqala ngakhuleka kuvele kukhala ikhwela le ndlebeni aka left thothi ngivele ngithuke ngimi kuSohlaza iphelele nje inkulumo kadadewethu iphelele ngalolu hlobo lokuthi iyo lokho ngifikele ovalo ukuthi ngiyasaba ukuthi uzosuka athola umuntu bafowethu esisebenza nabo umuntu ozomthuntubeza right yini inzuzo umoya lo wasemanzini umoya wamanzi sonke nje siphila lempilo nje mina nje nginakho lo hlobo lunongoti balo akuveli ukuthi ngoba nakho inyanga noma uyisango lunongoti walo Sohlaza lento ifana nani njoba kodwa ude khona wenhliziyo khona walo leya injalo ke le yelenzuzo. All right. Kulungile so share ama numbers khona manje you are on Indaba eGagasini kune Facebook unogcina la ubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi uye kumuntu oyiconsultant afika akutshela ukuthi kumele udla amakhobongo ukuze izinto zakho ivuleke kodwa ivele ibhede kunaqala ibuyela lapha emuva ke Sohlaza ukuthi liphi igobongo ungathola ukuthi ngempela likhona igobongo kufanele ukuthi alihle kodwa mawuzoya kumuntu othola ukuthi uzisebenzela imali nje uzokumisela inkamba akuniki inkamba abantu abadala bangazifuni yabona mina Sohlaza makufika ikhehla lingitshela ngegobongo logogo nabantwana bangaliphathe labo bathi nje thola impande ezalukwazi nabantwana ngadla zona zombili ngoba umbiko osho njalo ogoga abafuna impande. All right. And then bongumenzela ubuza ukuthi mangabe kade washonelwa ubaba kodwa awangezwa ikuphi kumele ukuthi ukwenze ukuthi ungabe namathunzi amnyama indlela yokugeza inye akukho okunye okujika ngalo uma usuzumukele nje ukuthi usehambile ubaba lokhu kokuthi kade wahamba wena bongazi akuchazi lutho wena kuphela tholelwa imithi yokugeza ubese kuba imbuzi yokukhipha inyongo le ihlangana nale mithi yokugeza ugeze sekuphelele uyaqhubeka nempilo. All right sesengase kugoqenike manje anonymous sabona yebo njani siphilile unjani wena ngiyaphila sorry ngicela ukubali right okay sure Indaba 4 minutes to 8 sesizogoqa yes anonymous uthina mbuzo wakho ngisacela ukubuza ukuthi mina nani ngilo muntu lo kwathiwa before namagobongo okay ngiza ngithole lokho ngavele ngavaleka ukuya ey'nsukwini zami njengomuntu wesifazane angiguli anginalitha kuthina indawo uma ngihamba usizo labantu laba ababonayo kuthiwa ngidinga igobongo ngalenza ngangavuleki ngahamba odokotela bathi ababoni lutho ekugcineni kuthiwa ngine-TB banginikeze treatment ye-TB ngayisebenzisa i-treatment ye-TB
ngangaze ngingavuleka. Kuthe nje late ngingasasebenzisi treatment ngingasenzi lutho. Ngabona engazuthi kukhona okwenzakalayo okuyikona ungazuthi kuyavuleka ngoba ngiyaye ngizithole sengingcolile kodwa akufani nokuya straight njenganalokho kwa before kade kwenzeka. Udadewethu Sohlaza. Yebo unenhlese yabantu abadala, izalukazi kakhulukazi. Yabo nje umuntu mesemusha bese efika esigabeni sokuvaleka usuke ngenwa izalukazi kahle. Sokuzoba ke indaba ke ekutheni lihlanganiswa kanjani leligobongo leli. Okay. Into yakhona ke kuzokala kunezigaba angazange adlule kuzona njengomuntu wabantu abawezalukazi kunezigaba zomhlonyane kunezigaba zokugonqiswa yizo lezi ngoba kufuneka zimthombise hambe lezi igaba izo lezenzeka la. All right, uzothatha ama numbers ke wena anonymous khona manje khona bezosinikeza. Siyabonga, we have come to the end of the show yethu namhlanje Indaba Yesintu. You will listen to it we podcast uyilalele, and you can even listen to Gagasi FM on the app Gagasi FM, but musunga kusungenile downloader register under channel ethi Indaba. Benginama guest ke impunga yesintu itholakala kiphi number ukhathini mlekeleli mbanjwa Sohlaza impunga yesintu yatholakala kwinombolo ethi 0716276343 nenombolo ethi 0789591894 naku YouTube impunga yesintu. Siyabonga kakhulu impunga yesintu. Mntwana wasehabeni inombolo engitholala kuyona ithi 072 56 98 724 ngicela ukuyiphinda 072 56 98 724 ngiseshow endaweni yasehabeni la ngakhe khona nala ngizalwa khona engisebenzela khona isigodlo sami asikho kwezinye indawo sisekhaya kuphela. Thokozela. Siyabonga kakhulu. Siyaphela ke indaba la kusasa ngizobe ngikhona sine open line udokotela tomorrow with sex indaba. Lama video ke singawathola ku channel Gagasi FM on YouTube and then ama podcast as well. Thanks to my producer Mr. Nzuza. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Nazo zonke indaba zabasha Indaba